eThekwini, ngishifunize eRichardsburg ngomsebenzi. Ngiyaqala ukufika la ekhaya. Ngibone ubaba eshumayela uYouTube ngasengayicikile ngasengayithola egameni likaJesu. Yeza kuJesu Ngiyabonga abazalwane baphakathi kwenu kokuqala. Siyakwamukela Ndodakazi nomzukulu engithathile umzukulu ngizocela ukuxoxa naye emva kwenkonzo. Ngiyamthanda kakhulu. Siyanamukela, siyamthanda kakhulu entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyabonga ukuthi usibone ku-YouTube. Sikhona lapha-ke isemkhayideni kule ndawo ngoba uyafika. Sinezindlu zangasese ngapha zikhona ezabesifazane kodwa ivaliwe. Sisebenzise ngala ngemuva evulile. Uma ngabe usahlezi la sizojabula ukusibona noma ngabe-ke ngiyavakasha nje sizojabula kakhulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyafisa nje ukwamukela ngaleli izwi Deuteronomy chapter 28 verse 50. Verse 58, Deuteronomy 28 verse 58, elithi uma ungaqapheli ukwenza onke amazwi alomthetho alotshiwe ngencwadi incwadi, ukuba ulesabe igama likaJehova elidumisekayo nelesabekayo elithi uJehova uNkulunkulu wakho. Sabe nje lelo gama elithi uJehova uNkulunkulu wakho. Lelo-ke izwi engiyamukela ngalo, sihamba ngokusaba igama elithi uJehova uNkulunkulu, sithi uJesu Kristu inkosi.
njengokubona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicela ukudlula mphathi wohlelo senginamukele bantu bami. Ngicela ukudlula mphathi wohlelo. Ngicela ukubonga kakhulu kubazalwane ukuthi sisaxakekile thina niye nakhombisa uthando mangasayo. Sizwile ukuthi uthandeka udlulele umama, abazalwane bamhambele. Lokho iNkosi uJesu elisifundisa khona ukuthi sihambele abazalwane bethu abasey'nhluphekweni ezithize ezihlukene. Sibonga kakhulu bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani ningayeki. Kuyiwo nje umthetho wothando iNkosi uJesu sifundisa ngayo ukuthi uthande umakhelwane wakho njengalokhu usithanda. Uma ngabe thina sifisa ukhanjelwa masisey'meni ezithize, bazalwane kumele nathi sibahambele abasey'meni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani, sengathi ngiyaqhubeka ningayeki. Engifisa ukusho-ke kakhulu bazalwane ukuthi ngiyacela bazalwane, umuntu uma ehlelwe isimo asho, ngoba ngeke sazi uma ungashona. Inamba yami ihlezi ivulekile, kanti-ke futhi sinomholi obekiwe kwi-executive committee, usihlalo wethu Baba uMthembu. Makukhona okwenzekelele umazise uBaba uMthembu, noma ufonele yami inamba ikhona ngaphandle, umfonele usho ukuthi sengivelele ukuthi ukuze-ke mina ngizodlulisela kusihlalo. Usihlalo uyasebenza, mina angisebenzi, ugogo ngihlala ekhaya. Usihlalo uyasebenza, angisebenzi, mina ngiyatholakala. Ngiyacela bazalwane, noma ubani umuvelelwe yinto edinga thina njengebandla ukuthi sikhulekise, ungithinta noma-ke umuseduze kasihlalo ukuthi isihlalo, ngoba ngeke ifinyelele kubaba umpostoli uma ingadlulanga kanjalo, futhi ngeke ifinyelele ebandleni uma ingayanga kusihlalo webandla. Siyezwana bazalwane. Abanye-ke benza iphutha lokuthi batshele uswane usikhwama. Uswane umthinta uma uzomtshela ngemali. Siyezwana bazalwane. Awumthinti uswane ngaphandle kwemali. Umuntu nje nami nje uma ngabe ngifuna imali, ngiyakuye sengigaqa ngamadobo ngithi isikhwama. So awuzukumthintela ukuthi njalo sengivelelwe ukuthi isikhwama cha. Uzomthinta uma uthi ngifake imali noma ngicela ukufaka imali. So usikhwama-ke uswane. Kodwa mina angingqongqoshe nginasikhundla bazalwane, ngiyatholakala. Angithi. So ngiyatholakala, ngiyacela usiphatha kabi mase sizwe ukuthi ngavelelwa ukuthi nangafika ungazange usitshele. Ngoba phela asizobizana ngoma sikhundla. Futhi asibona abaprofethi beze. Angithi ngiyangizwa bazalwane ukuthi asiprofethi ize, siprofethi sesizwe. So uvelele wena uqondene nawe sazisi. Ngiyacela-ke bazalwane, angithethi sengadlula nje, kodwa nje ngiyacela ningenzele kanjalo. Bese-ke bakhona-ke nabafundisi abanye, ungamtshela uBaba uZulu uyasebenza. Ungamtshela uzodlulisela kusihlalo kwasanana, ngoba ngeke senze lutho usihlalo bengazi. Ngiyacela-ke bazalwane, sengiyadlula-ke kulelo phuzu. Ngiza ephuzwini likaSunday School. Ngiyacela bazali, asimxhase uSunday School. Ngiyacela kakhulu bazali, asimxhase uSunday School. Uma ngabe umnikezile umntwana imali yesikhwama sikaSunday School, qaphela ukuthi uyihambisile. Ungaqhamuki usuthi nje uqedile wami umntwana ungazi ukuthi uhambise yonke imali. Ayikhokhwa-ke leyo mali kuswane. Uswane uyayidinga bazalwane. Ngicela ukucacisa lapho. Othisha bakaSunday School bayayiqoqa imali, mase beyiqoqile bese beyisaka uswane. Othisha bakaSunday School bagcina ama-records bazalwane. So awuzukubuza kuswane ukuthi uqedile yini umntwana wakho kukhokha. Kodwa uzobuza kuMampotshane, uze kuMama Khumalo, ukuze kungesimona. Siyezwana bazalwane.
ngiyacela sibe nokuthula singalimi ngxokozini. Ngiyadlula-ke ephuzwini laSunday. Okunye futhi ngiyacela othisha ba-Sunday school ukuthi mhlawumbe bawashintsha amaklasi abo, angazi kanjani, kodwa babe nendlela bazokwenza ukuthi uThantana yakwazi ukungena ku-Sunday school. Ngoba uma ngabe kungahambeki akazufinyelela, ngiyacela-ke lokho personal ngiyacela. Bese ngiyadlula-ke lapho ngithi othisha baka-Sunday school, please fundisani iy'ngane ukuqoqa. Abathi uma beqeda bayiqoqa iy'hlalo njengoba siyiqoqala endlini, bayibeke kahle iy'hlalo zabo. Abafundela ngale emashaweni okwamanje nabo kufanele bayidakishe khona ngoba bancane abazulokhu bey'landala bey'hambisa. Abayidakishe khona ukuze bathi uma sebeqala nibafundise ukuyisula, bayisule, niyabafundisa. Kufundiswa yonke into. Ngiyabonga. Ngicela ukudlula lapho bese ngingena endabeni yesithathu. Ayidingi mina kakhulu kodwa ngicela ukudlula kuyona ngoba abazalwane bathinta mina. Njengoba sihamba abazalwane siya ey'ndaweni ey'kude noma siye emabhrentshini amanye, ngiyacela abazalwane uma ngabe ufisa ukuhamba lungiselela kusekude, ungaqhamuki usuthi ucela kimi ukuthi ngihambe nawe. Mina ngikalile ngihamba nendoda ngithi thina uNkulunkulu usitshela ukuthi singabi umthwalo nakubani. So yikho singayicela imali kumina yokuhamba, singayicela imali yomphako, singayiceli indawo yokulala emakhaya enu. So ngoba uNkulunkulu uthe singabi umthwalo, yazi ukuthi uma usufika emzini womuntu sefanele provide ne-toilet paper, akakuprovide namanzi, akakuprovide netiye, sesibadala siphuza netiye kuyashisa. Uyabona ukuthi akushintshe routine yakhe. Ingakho-ke bazalwane sicela ukuthi silungiselele kusekude, ulungiselele indawo yakho yokulala nawe, uzame ungabi umthwalo nakubani. Yilelo fanele sikuphile. Ngiyacela bazalwane, akudingi mina-ke kukhona umnikazi wayo ukuthi manje niyasithatha ngoba nisuke bese niqhamukana nomina. Mina ngingqongqoshe nasikhulu. Bese kufanele mina ngiye ebhubesini ngiqoboze bazalwane cha. Asingakwenzi bazalwane. Bese-ke isigaba sokugcina engisicelayo sesisondele la ey'nkonzweni zephasika. Ukhona-ke ungqongqoshe wale department esengena kuyona ubaba uZulu niyamazi. Kodwa ngiyagqugquzela nje bazalwane ukuthi asibe siqala thina ikakhulukazi thina esilayo, asibe siqala siphumula ngoba asithathi intweni, siphumule imali esiphela. Usuku nosuku lokho okutholayo ukhona kusiphama, hayi kusiphama akakatshelwa ngena. Ukhona usiphama uyavela nje ewindini besenza nje kubakufanele. Ngiyacela abazalwane, kuba nzima kakhulu uma sesilokhu sishufuzela sesiseduze. Ngiyabonga kakhulu, ngiyakholwa ukuthi sengikusho konke ebengisukusho. Ngazi-ke uma kusakhona okusele sesiyobuye sikubone ngelinye ilanga. Siyahamba-ke bazalwane siye eGauteng nisithwale ngomkhuleko uJesu Kristu inkosi.